Ubaba usibonile ukuthi sihlala ngokuhlukana. Ingakho wonke umuntu esingabaza la ekhaya ukuthi asinazo inkingi. Ngizokuvumela ukuthi wenze amaphutha amahlanu. Uma wenza iphutha lesithupha la endlini yami, inkontileka yethu izophela nya. Emese uyayibona-ke ukuthi umsindisa kanjani Madubawu. Kade ngangikutshela ukuthi ungezi la. Namhlanje mina ngishade no-Arjun Subedar, kodwa namanje wena usaxambukele. Mina-ke nje angiqambukeli indawo. Into engiyizelela ibalulekile. Kunomseshi engimaziyo ngithe akathole yonke imininingwane ngoVilasi. UVilasi uzosiyisa kumbulali wangempela. Uphenyo lomseshi ngeke lize lisikhombe kuthina ngoba ngaphambi kwalokho Valsala Ashram, leya ndawo siyadayiswa. Ngithola incwadi yasenkantolo. Mnumzane ithi kumele ngibe khona enkantolo kuleli cala elilandelayo. Ini? Isivumelwano ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora lesishiyagalombili kuStarkhand kuphela.